Ngumbuso waNcube eNtambanana size lapha ngomgcaco In the Bankulu. wakho umbuso Ncube noNontobeko Bhumbi sahlangana ukuthi sibonane lesi sibonanayo selapho ngabona nje intombi ngiyibona lapha ethempelini ekhanya njalo kuba umshumayeli umkhize benomama umshumayeli uMambhele wakaMtanga ngabona lapho lentokazi le ayibuka ngayithanda umfowethu eqale ukusitshela ukuthi khona umuntu akasembonile akafisa ukumthatha ebomakoti wakhe ngazizwa ngithokoza ngathi sihlangane ngonyaka odlule bekuMarch mina ngiqala ukuzwa ngaye ngoba ngaqale ngizwa ngaye ngaphambi kokuthi ngase ngiyazi kuba nokuthi hayi
sixoxisane nayo. Sathi sixoxisane-ke nayo kwaba ukuthi-ke sathi uma savumelana nayo, sesivumelene-ke nayo, ngabe sengiqhubeka nomsebenzi ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhombise ukuthi ngoba ngangiqondeni ngokukhuluma kwami nayo, ngangaqambi amanga ngokukhuluma kwami nayo, kodwa ngangiqonda ukuthi ngiyithathe ibe unkosikazi kula magceke asemanxebeni. Angiyithathe imthize izocothoza kula magceke asemanxebeni ukuze ney'ngane zami ney'ngane zethu zikwazi ukubona ukuthi ubaba wenze njani ukuze afike kulesi simo kuleli zinga lokuthi azakwazi ukuthi azagane ukuze nazo sasa siyokwazi ukuthi ziganwe ukuze ngikwazi ukuthi nami kusasa ngibe nawo umuzi, ngoba njengamanje lo muzi engiwakhayo mina kuseyo kababa akuwona owami uyowakhiwa yizwe iy'ngane zami uma ukuthi nazo zihambe zibukele kule ndlela lena engenze ngayo mina zayibona iyinhle bese ikwazi ukuthi ziganwe nazo bese zakha umuzi osekuba umuzi-ke enkokozini ukuyothiwa-ke uwumuzi wami-ke njengombuzi phakathi kwena kwale ndawo. Ukukhuluma phela nje kwaseyinsizwa zala ekhaya sasisendlini siyixoxela nje bathi hayi umfowethu ukhona umuntu engicabanga ukumthatha sengimtholile. Wathi hawu mfowethu kunjalo, wathi hayi sekunjalo kwakithi uyombona ngokuhamba kwesikhathi hayi kwenzeka izinto sambona sisemkhehlweni hayi magogo. Usheshe kakhulu khona ngoba uma ngikhumbula kahle cishe February umbona lapho sesikole kodwa kwathi cishe uyophela uFebruary sasesixoxisana naye kwase ukuthi emva kwalokho kwathi ngoJuni kwaba lesi sikhathi lesingabe sengihamba senapho senyolobola khona sengenza konke okufanele kwenzeka oqondene nokulobola nakho konke okukhombisayo ukuthi ngangiqinisile ngalento engangifuna ngalento engiyenza ngangiqinisile ngayo. February ka-2024 into enakayenza lokho bese kwenza ukuthi ngoba bese ngihlale isikhashanyana khona ngingedwa phakathi kwamagceke aleli khaya, kwasho ukuthi manje nomama usekhulile, iminyaka isihambile. Asengithi ngoba umama esekhulile kangaka kungcono ukuthi kutholakala umuntu ozokwazi ukuthi akemlekelele phakathi kwalamagceke asemanxebeni, akwazi ukuthi kube khona umuntu osemusha phakathi kwamagceke asemanxebeni azokwazi ukuthi amfice naye umama esekhona usezokwazi ukumcathulisa endleleni zonke okufanele makahambe ngazo phakathi kwamagceke ekhaya esemanxebeni. Kwafika umama kimi noma engafikanga kimi wathumela amakhosazane ayehlala ngasekhaya. Ngamakhosazane sasuke bayethumela amakhosazane mina ngamphiliza inkosi yami, ngithanda ukuhamba nayo ngoba ngangingathanda indoda eshelelwayo, ngangifuna ukwazi ukuthi kahlahle ucondeni uma ngabe so ngaleso sikhathi leso ngicabanga ukuthi kwakufanele uqala uMarch uma ngabe bethumela abantu. Kuthe phakathi noMarch ngoba kahle kahle wayeyindoda ebhizi e-ofayo engazitholi isikhathi. Igwala-ke futhi igwala nje igwala ngoba wathi bese siqala ukukhuluma enza ama-excuses ukuthi ama-ofa akhe abhekani, ama-ofa akhe ungathanda ukuthi ukhuluma nawe. Ngikhumbula-ke ilanga laqala ukufonela ngalo ngoba wathumela amakhosazane ukuthi usacela inamba ngoba wayengakwazi ukuthi manje ngangikade eqinisweni ngangikade ngikhuleka ngithi
uma kuwukuthi uShembe uyena umyeni akangikhaya nalonke ngisacela ukuthi izenzo zakhe kube izona ezizokukhuluma ngathi Shembe uma kuwukuthi lo myeni lo ongikhaya ngipha ngempela ngithembisa ukuthi ngizoziphatha kahle futhi ngizomhlonipha ngangivuka njalo ngithanda ukuvuka nathi noma ekhaya ngihlale ematheni ngaphansi ithi Shembe ngiyathembisa ukuthi angeke ngize ngibuke ngisho isici sakhe safika kwisici saba khona noma ngeke ngithi isici uthe-ke mase ngifonela okuntambama usika sebungena ngoMarch angangitholi mangibuyela ngimfonela bese sikimi uyazi ukuthi ukhuluma loba ngingajabulisa abantu inamba yakho ngabe ngamseka ngempela ngoba njalo ungizwa abantu inamba yakho ngangazi vele ukuthi ngilindele i-call yakhe ade ngangilinde cama sekuphela u2 weeks phela u2 weeks ngilindele ukuthi afone kunomunye usahlele ekhaya ngimbuza ukuthi hawu kanti akafoni ngani ade wasangithandaza wathi-ke esefonile wacela ukuthi acela ukukhona nami kwaphela iviki futhi wathula kangakhuluma nami kwakuyisabatha ngibuyisabatheni ngazi kwenzakalani kodwa ngabona sengibhalela saqala lapho ukukhuluma isici ngangisikhulekela kuShembe uthi Shembe ngicela ukuthi ngingasiboni isici safika ngoba omunye umuntu vele usisibona njengesici ngimncane kakhulu umnyeni wami ukhulile kakhulu so ngangazi ukuthi vele abantu bengakukhulumela lokho ukuthi hawu ngazi ukuthi imncane ngaka sho usawujahe kakhulu lethu kanti abazi ukuthi ekhaya bengashadwa ekhaya bekundo waphuma ngikhuluma ekhaya bomama ngikhuluma amakhaya ngiphume kubona maningi ngase ngithi Shembe wena uNkulunkulu okade ezenzima ngemhlabeni sacela ukuthi izizukulwane siqale manje siphume ubonakale ngami ukuthi uShembe uyayenza impilo emzini la khona izintombi zingagani khona izizwe zingagani khona uShembe uyakwenza ukuthi uqhubukele uma ukuthi bakuvaliwe ubeleke engempela namhlanje ngilana unyaka ngathi unyaka uphele ngenyanga kuyona lenyanga mhla ka6 ngomhla 9 wangilobona ngonyaka odlule ngomhla ka9 ihlangane ngoMarch njengoba deshilo naye ukuthi sinonyaka sahlangana ukwazi ukuthi enze yonke into ngonyaka ngoba ke Shembe uNkulunkulu lapho nathi kwasinika ugqozi kwasijabulisa ngendlela kenza ngayo wakhombisa ukuthi uzimisele ngalomuntu akambonile ukuthi ethe mthathe ezovusa umuzi olaika namanje sathokoza ukuthi bakunjena nje futhi sakhombisa khona ukuthi wayezimisele ngalomuntu ayembonile ingqinamba engibhekene nazo ukuthi nje kube ngokushesha kwakhona kube ukuthi kube nezinto engakho ebecishe singenzeki ngesimo semali nani ngoba awukwazi ukuthi uwenze umcimbi onjengalona ingekho imali esuke ikho washo ukuthi ngenhlahla kwakukhona imali engane ngireservile ukuthi ukwazi ukuthi uma ukuthi uqhamuka umuntu engizokwazi ukuthi ngimthathe ngomsazi ukwazi ukuthi ngibe nesistathe ngaleyo mali leyo engangisevile ngayinika ukuthi emva kwalokho uma ukuthi iyaphela le sengiyobona ukuthi ngiqhubeka kanjani ngoba ngumuntu obesabambile nasetohweni osabambile etohweni engaziyo ukuthi hayi futhi ngiyazi ukuthi inyanga nenyanga kukhona okudlulayo okuzokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke isimo sonke sale process le ebengihamba ngayo yokuthi ngikwazi ukuthi ngithole inkosikazi kodwa ngabhekane uma ubona noma ukhetha intombi ukhetha ngoba usuwazi ukuthi kunani ephaketheni ezokwazi ukuthi ukwazi ukuqala ngayo noma bekuthiwa cishe uyabona ukuthi noma kuzophela endleleni kodwa nje ukwazi ukuqala ngayo kubonakala ukuthi uqinisile ngalento lena onakho oqonda ukuyenza. Ngingasho ngithi indlela akasheshise ngayo izinto angikubonanga njengenkinga. Umuntu ofundayo I have to make sure ukuthi imfundo yami iyabalansa nanokuthi-ke
abazali nabo baya-understand ngoba abazali bangabe ezokhipha indodakazi uyabona ngathi umkhokela sho ukuthi uyangithathela mangabe sezosheshisa kangaka. Kodwa ngoba umndeni wami bujabule, i-support ngithole kakhulu emndenini wami, ufisa ngempela ukuthi yonke lento yenzeke, angiyifilanga i-pressure, ngikufilanga ubuhlungu omngaka ukuthi hawu waze washeshisa bo sengiyahamba njalo ekhaya. Ngicabanga ukuthi ngothando labantu basekhaya, ngothando labantu basekhaya konke nje angikuzwanga emahlombe ami ngesimo sokuthi abantu ababonise ukujabula mangabe yonke lento iqala kusukela emalobolo. Lwami uMantanzi osowangena emhlabeni wathi wathi mhla esibona ngihamba nodadewethu simile ngothando olukhulu. Wasethi Makhosoza nami ngikhulekela ukuthi ushembaniwe. Wathi kungena siyobhabhadiswa sahlangana noNhlanzi. ONhlanzi bathi kithi bacela umnikelo sabanikeza kwawu-R100 sasobhabhadiswa kwawu-R100. Wathi kimi angithole selifoni lo-R100 ngiyomnikeze wona. Wangibuka emehlweni wathi uyakabaza ngathi mina cha ngikabaza. Ngaleso sikhathi sobhabhadiswa asisebenzi kodwa sifuna ukuzobhabhadiswa ngoba sesibonile ukuthi ushade kahle. Wathi mayesibuka emehlweni wabuka mina wabuka udadewethu wasethi ngilipha isibusiso sika-14 ngangakholwa ngahlala eGoli. Ngabona ukuthi sengikhathele ngifuna ukuyofunda ngifuna umsebenzi akwenzeke. Ushade wenza isimanga ngase ngithathiwe duty kodwa angikwazanga ukungena ngesimo sokuthi isho ukuthi kwabunzima kanjani ukungena. Ngithe ngifika ngo-2024 ngasithola esangasinike ushembeke wangisuse wangiletha lana ngingazi ukuthi ushembeke usengiletha la khona Sekuthini ufuze uma ukufunde ukusave ukwazi ukuthi uma usebenza lapho usebenza khona ukwazi lokho okuncane okutholayo wazi ukuthi noma bekuthiwa u-R50 uyazi ukuthi u-R25 walapho uyakwazi ukuthi usave uzusebenzisa noma lo R25 omunye kodwa uyazi ukuthi u-R25 wakhona usavile ngoba nangenyanga elandelayo uyazi ukuthi uphinde futhi uthathe futhi ingxenye leyo usave ukuze ukwazi ukuthi ekugcineni ubusuwazi ukuthi unemali eyanele ukuthi usuyokwazi ukuthi yona uthathe usigazi usufisa uthathe usigazi. Engingakusho nje ey'nganeni ekhona belegcila la ekhaya. Lokho kwenzeka la ekhaya namhlanje kuyisibonelo kunoma ubani ukuthi fathi edlulile lesigaba lesi. Ngisho amantombazana la ekhaya nawo siyadinga ukuthi la athanda khona kufanele kugcine kwenzeke kanje. Umuntu okhona-ke uzofikela ukuziphatha kahle uzufinyelele kule nto eyenzeka namhlanje ekhaya. Ukuhlonipha abantu, ukuzihlonipha wena, wazi ukuthi wena uphuma ekhayeni njani. Uqala lokho fathi wazi ukuthi uphuma ekhayeni njani, ukuthi isibongo sakini usigcina sihle kanjani. Lokho kwenziwa umfowethu nje la ekhaya ngathi ngaphinde futhi nabazalwayo nabakhona abafana abancane namadodana ayifise lento eyenzeka namhlanje. Umuntu lohlala naye bathi ephume kubo ngokusemthethweni ehambe emzini wakhe ngokusemthethweni enzele izinto ngokufanele engabese nje ephume ngewindi fanele ukuthi uphume ngewindi uma yokwenza leyo nto lapho ukwazi ungaziwa khona ukwabani kwenziwani la uma sunenkinga sefathi kuyele ekhaya kanti umuntu akaphume ngendlela efanele ukuthi ekhishwe ngale ekhaya. Ingane fathi siphume sifikela ekhaya ngendlela efanele. Lezi ngane nethola la emhleli khona sisuke singazi ukuthi ezakwabani ngoba lezi ngane kusho ukuthi sabhilonga ekhaya koni kanti azona eza la ekhaya kanti fanele mase eza la ekhaya ngabe kuthiwa nidulile lapho siphume lapha ekhaya koni ngendlela efanele sikhitshe ukuthi hayi lezi ngane la ezakwasibani bani hayi phela lapha emkhukhwini suke nihlele khona noma umkhukhu noma yini kodwa fanele uphume ngendlela efanele.
Azikho indlu kodwa umthembe ushembe. Izona lezo. Ngicabanga ukuthi ayikendleleni ukwethembela kushembe ungakhohlwa ukuthi asibusiswa ngokufana. Kodwa makuthiwa sambeni inkonzo usushaya uthando wentombazane ethelele ngoba kuthiwa sikushayeni sikhanda amapulpiti siwusebenzele umuzi kaShembe. Mina ngicabanga ukuthi isibusiso sami esikhulu ngangihambile ngangiqala empilweni yami ukuhamba ujikolezo ngoba ngathi ngibuya lapho ilapho umyeni wami angithola khona. Makuthiwa asishayele uthando intombazane ethelele uShembe uthando. Makuthiwa asinikeleni wentombazane ethelele ngoba uShembe uyakwazi ukukhala kwethu futhi njalo mangabe ezovala umhlangano uyasibiza usithanda kakhulu ukudlula angeke ngize ngisho ukuthi udlula abanye kodwa uShembe usibona kakhulu ukudlula abanye abakhuliswa kwakhe uthi because ngafika esempelini ekhanye njalo uqala ukuzosonta ngafika kuFebruary mid February so mangifika yena ungitshela ukuthi wangibona ngalo lelo sonto kodwa mina ngiqala ukubona sibuya sasiyosha uthando kuleli thempeli elingapha ekuthiwa akusazi ithando something yabo ngibe kwakhohle amagama akhona kodwa sasibukosha uthando lamathempeli akhona ngapha eNtambalane ngithi uShembe nothando ngakho uthando lukaShembe lubanzi yingakho mayethi manje ngibonisa uthando ningithanda ngokweqiniso nami ngizonibonisa ukuthi ngithanda ngakhona ingabuki into ethelele ugqoka kahle sisweka makuhlangana emathempelini bese ngicabanga ukuthi siyafisa akaze sidayise ngalento sadayisangana Shembe yanithanda siphatheni kahle nifunde ungathi ngoba ubhekuthelelo le emina nginontshela kwamanje ngoba bese uzothi hayi lapha bashintshe ngapha akufana lokho sesenzekala ngakho nikukhuthalele ukuthanda uShembe ngoba ukhona kwenu kulela ekuthandeni uShembe futhi Hayi into engakusho ngibonga kakhulu yena khona onyazini lwezulu ngoba ngiyacabanga ukuthi wakhona ukuthi ngize ngikwazi ukunakho ukubona lo muntu ingalo unyazi lwezulu kanye noba bamkhulu nawo khokho bakuleli ekhaya engazi ukuthi unyazi luyakwazi ukuthi lixhumane nawo khokho bethu uma ukuthi khona into ofika uzoyicela kulona ngoba ngangade ngilokhu ngicela ngoba ngisho indlu lena engiyakhile nje ngangiyicelile embengeni ngifike nginikele ngicela ukuthi ngicela ukwakha indlu singakafiki isikhathi sokuthi ngithole umuntu nokhona ozongigana njengamanje kodwa nje ngakucabanga nje phambilini indaba ukuthi ngiqale ngakhe kuqala bese kuyimakulandela ukuthi mina ngingakusho nje njengamanje ngasigcina nje indodana njengoba ukhona nawe ukuthi hlonipha uzazi ukuthi ubani wena qala kuwena ukuthi wena ngubani mina empilweni yami ngifunani empilweni yami lokho nje ngakutshela khona nomunye osemncane ukuthi kulale sipho esengene kusona lenakhe ngenja yophuza uma uhambile ekhaya ungazi ukuthi ukuphi awunankinga wena kodwa ubaba wakho noma wakho mawungekho ekhaya ibona basenkike ukuthi awuhe ingane yami ishoneke kaze uyaphila la ekhona engingakusho nje ukuthi nje ngabe sekuyinto yakho utshwala ukuthi kuseni ngiyavuka ngiyophuza semsebenzini uyafuthiswa ebhelelo umsebenzi ngakatshwala umuntu maseganiwe sibona singayena umfana sikwe seyithathele izimo ukuwena umuntu onosilisa ukuthi wena ekhala ke nikhule kunjani ekhala ke ngiyazi linja umuntu wesimama kanihlukanisi nomndeni wena okwazi ukuhlukanisa nomndeni wakho mawumtshela umuntu wesimama ukuthi mina ayilento ngeke yenzeke la ekhaya ngeke kuphoqele ukuthi yenze ngekhaya wena futhi uzenze ukuthi makuthi lapha endlini ekhaya ngishiye khona ayikho impuphu ngikhipha imali ngiyothenga impuphu ngibuye ngizothenga le makoti impuphu bangazi ukuthi ekhaya kunjani akekho omunye umuntu okhona ngaphandle nje lokho kwenzeka la ekhaya namhlanje akwenzeka nje ngokumhlophe kanje yonke into yenzeke ngokumhlophe kuze kufike ekugcineni akuzuba namhlanje ezweni ningenza umuntu
akukho okuningi engingasho ngoba uma ngikuthi ngempela ngiyafisa kakhulu ukuthi angiphithi. Ngiyabonga iqiniso lenu. Ngiyabonga ungibekezelela. Ngingenayo ngisho i-script esi-right. Ngiyabonga ukuthi nisuke emazweni. Isuka kude bafethu. Sengathi kodwa-ke inhliziyo eninazo zingangaphela ngiqhubeke nje umsebenzi washembe ngoba lo msebenzi owenzayo washembe. Ningasuswa abantu okwenza umsebenzi kashembe akusiwo wenu kashembe. In the Bankulu.
abafazi basezansi inkulu ababejabula kufa umuzi wethu siyakhuleka thina abakakhulu loba kuyilanga namhlanje
Hoje sisemne manje maqhazi. Oh, uyintsha, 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 uyintsha. Awu, dale sule kahle. Mina njengeshoka lemusinga ngendaba. Jamani ndobo vuna shobalala. Ale ubobo neshobalayo. Sina katsa ke lo baba. Lengane iwumzukulu wami, iwumakoti wami, iwumzukulu wami ezoshada la ekhaya yakwaNkulu. Iwumzukulu wami izalwa utakadadewethu.
Sesicela indlela dadewethu. Sengiqedile sekungahamba. Soqedile nawe. Ya, sengiqedile. Siyasixosha. Baba, sesicela indlela baba. Sengiqedile ngithi. nawe bekumnandi ukuba nani umsebenzi ube muhle kakhulu ngiyathemba ukuthi hayi uzohamba kahle Sale nenkosi.
Baba. Nesala nenkosi baba.